Ngithini? Ngithi mina yabo ngoba It's early in the morning, past 9. Guess what? Ngothengela umuntu wami angazi ngomthengelani yazi. Khona iduku lasefoshini ayithanda. Okay, wethande iGucci le-LV but uzothenga ngani serious? So ngicabangile ukuthi azini ningangimayini ngagezi. Angikho nje mase ngigezile. So ngicabangile ukuthi azini khona iduku elapha efortune elicile lifane njenge-LV. Yeah, it's fake it until you make it. So namhlanje ngizomthengela ngimsurprise ngalo. I hope uzogqoka. Izinto eziningi engimthengele zona sisakayigqoki. Angisazi ngenze njani. Manje yena usemsebenzini uhambe noLiana. Mina ngisele la. Ngedwa ngi-home alone. Ngeke ngokuchathini. Abekho abazali siyakhruva nje kuphela. Mfethu ngizogeza nje manje bese ngithi angimazi uzobuya nini. Oh, uzongimlanda so we safe. Angazi reaction yakhe izothini but ngifuna umbona nje wathi ujalela umncane nengimpa kona. Let's see. Let me go and prepare myself. Angisiyeke ngisi. Ngiqala save ugesi. Turn on igeza and wait 30 minutes. It is up. So excuse. So siyawayekela ke ngathi ukushisa amanzi ayi. Gezi ngamanzi abandawo mina. Geza ngoGucci. Awukho uyijabula le gift lo muntu lo. Bathunsi. Ake siqedile ukugeza. Ngesula manje. And khona umuntu ngawulezi ukhisha uqeda lempandla leqhamuka la. Angiyazi iqhama kanjani. Angiyazi boneni. Ngizoqeda kodwa. Ngizoqeda engizwe ngayo. Done and dusted. Liyashisa ilanga angiwashile. Longile sayintombi yami phela ngizothini ngamloboli. Yabo ngamlobola. Awukho mlobola bafana bami. Khona kumele siget rid of. This sisemhlanga phela manje bakwethu awu cha. So afethu ngiyahamba nyama lesitsha lesilaphana. It's fine. So ngiyahamba nyama manje sengiqedile into engiyenza. Ngomthengela. Bese akukho kude. Yila nje. La just few seconds away. Ngikome nane rice mucabanga. Ngimuva umne wami kancane ezantsi shona ezantsi kancane. La ilapha. So I hope uzoyijabulela abafethu into engomthengela yona. Endini finish sami siyithengele endlini bafethu you. Utasafuqa sispend le mali sidle. Sidle. Yena lapha la kudlala. Angazi sithatha isipindi singaka. Ngiyafisa ukwazi. Bafana babe. Samara take up la nomuntu wami. Niyasazi sisahamba lapha ebusuku intuzuma siyayithanda into ehla endi risk. Akuma sibona into risk. Khona evukayo la ngaphakathi kuthina. So guys, let me go. Angazi fortune na namaduku. Ileli noma ileli. Injini nina ngikhethe liphi? Asas. Azwa hadi yazo. Ngiyawuthanda ubrown kodwa yazi. But ngumkhipha wecomfort zone yakhe. What if ngimsekela vele iyamage nala. Vele iyamage. Sama mana ngasithanda vele let's kindle this. Yes. Hayi phela yaphiwa kodwa aqinini. Ngeke plahlala ukhisha. Usayizi wakhe yazi. Ngilandele usisi lo
la eThekwini akukhulumeki-ke akakhulumi nje so bethi ngizonenzela ividiyo ngizomlanda hayi cha ulambe kakhulu akukhulumeki so nje ya sobona mase sifike endlini uqala adle kuqala sodlula iMcD sayide sithengayo adla beshap then emva kwalokho singakhulunywa nangu liyana ambeze baby pixela hello mama umvalele phezulu uzozama Okay. kafe elanga inkathoni come on baby ngiyabatshela la ukuthi don't talk until wekhonto engene emlomeni wakho mama onile nganifonyayo hello liyana ufuna ukubuya kokhomeloni dine uma wakho akakhuluma hello liyana hello mama ohleli ukuthi mina ngirelaxile ngasebenza lapho uba manje uyayongodlayo-ke manje so mafethu khona ingame esiyidlala nokhisha first year uyena mina ngimondla second year uyena ngondlayo yes but so njengamanje uyena ngondlayo ngithiwa yini ngi-house husband sise-McD manje ukhisha kade edla i-KFC ini le chicken liquid wavezela akasuthanga so sila i-McD manje usisi lo uyadlala lapha hey inapkini uyisaza lekiwi yakhe ndana stress so ukhisha is back nami I'm back but so this is Virolina Carolina benenza ngingekho babe so when's lapha ngidlali manje so it's fine now. Okay guys, so Keisha ngimthengele into kade ayifuna. Okay, guess what's in the into engangikade ngomusa hayi funa uqeda amandla akhe kade gesenge hayi too much lapha mhlambe ilela bhande leGucci hayi siyele kodwa uyazozongibona serious baby face okay baby not into enkulu phela ihamba ngako ngigqoka mhlawumbe into egqokwayo mhlawumbe ngenza isicathulo into egqoka ekhanda ngenza ndigqoke mhlawumbe ebeleni indaba umhlerishe ikhathi yami yakashini that's it makulandela ekuthengele yona ikho hawu mina kanti kuyini so bengisefoshini kazini bengisefoshini ngikuthengele nanali first of all ngiyazi awuye umuntu wesiphapha akwazi ukuqabula phela mejabule ushaya u5 waselokishini how baby face ngithi lana-ke ngena umuntu wesikhwama kanjani manje ngaphatha ingubo zakhesimusi lana-ke ured wakhesimusi ngiyazi awuyithandile kanje but I'm trying ukukhipha i-comfort zone yakho indaba ufuna ungikhiphe ngisimele i-date bu ufuna ngisale i-date how baby ngithi ngalahle uqula siyangiphathisa khona manje zinje bese ngithi ngala nayo ingubo le engayijwayele ikhipha i-comfort zone yokuqeda okay ngiyabonga baby ihamba ngisakameche akusigqokele mama imali okay ngicela
Yeah. Hayi babe ngiyabonga. Iy'mpahla zakhisimusi Ngoba ngingane sengizithengelile iy'mpahla zakhisimusi. So ake sibone ukuthi liyana hamba imali yami liyana ngibuka kanjena. So ake sibone ukuthi sizomlingana yini. We'll see. Senze bafethu. Was inkulu ndawo lebo. Ifaswa ngaphambili kuqala ngemuva. Also, yenzela. Okwebona. That's the thing I Yeah, also one. Was? Ako nga ako first ngemuva ngeke. Ifaswa ngaphambili because ibande lihamba ngemuva. Awu babe. Yeah. Baby, right. Ngicela sisheshe sithola omncane. Okay. Yinhle wethu. Yinhle. Yinhle babe. Awufake iduku ngibona. Sengathi ngowangane nayo. Awukahle fake iduku. Ayifasa ngemuva lento le? Nali ibhande lihamba khona ngemuva. Ozofesa ukwaveza ucela uhambe kanje kuthi sisincane. Muva la. Ngiyakazi sisinga sivele konini ngisho kumele ngiyakho amahlombe. Hamba. Let's go. Ooh. Yeah, lo liyana. Yena ogwele ngombona ethwele. Akoda babe. Awukade phela. Yinhle lengubo. Yinhle phela ufuna nani? Ufuna nani? Yinhle babe lengubo. Ifane dula khona. Ibayo. Ngiyakujabulela ukubona ukufane dula khona. Liyana wenzani? Ucofana TV. Liyana ucofana TV. Ihle ngengubo akazi ufuna. Uyeza ke nedula khona. Bafana baba. Ngamkhetha zonke eziphelele. Akwembi. Lethu kodwa kumele ugqoke kanjena ngeke. Awuzulesele. Ungawathi phela kumele ube rich aunt. Really? Mangithelo wena khala. Okay, yazi udinga usayizwa kule ngubo. Yeah. Ake ngisi. Lebo ingabe lento oyicabangile noyibonile inkinga ngidinga usize wami. Exactly usufane flashlights. Uthathe bala ulatsha. 12, I think time Medium large. kuthi manje sasana. Yeah, phela kodwa phela idinga no brand amabelethe kubuya. Hey. La ngobe ngiyazi usufuna. Kodwa hayi nedula khona same time. At the same time. Kodwa le duba gqoka kanje nje. Senjabulinganisa lebo. Hawu mama wamuhle. Akamuhle izokhula naye. Okay. Was kwale dulu ke. Awu phela ngisafuna ukuyibona ngalifakile iduku. Ha. Shwari. Ngiyayithanda le asikho ngisho isidingo sokuyishintsha. Wakhonse nalo uthanda ya? Awuthanda ya? Ngiyayithanda le but idinga. Yazi kude ngikutshela yona. Umuntu ukhipha ukhaphazona nami sisima awards. Kokuphoqa. Nami uphuma ikhaphazona wena ufuna lezi ngule ezozijwayela. Le yawe ijwayele usathola isitala sakho ngithi. Jwayele. Ngiyenza Ngiyangizele mina. ubusufaka iduku ubona. Ngiyathanda ke iduku. Yini mama? Thatha ibona iduku. Uplano ungisa kwi-date? Cha babe. Ahambisani ngidodwa ugqoke le duku endlele. Waso athi usakwazi wangigqoka le duku la ngithi. Ngizoyiqoka Monday Yeah, Monday. next week. Obama next week ya Monday next week. Nada. Ubasa kungosela le. Le nto manje inyembezali yami. Okay, let's go. Babe ngiyayithanda le wehlisa kancane ikhamera phela ngiyibona. Hawu. Ngiyabona nje. Ngiyayithanda ke la. Uthanda yimini. Ayeke. Tozamba lezo. Phela ukuthi yazi indaba eshibilika phela anginayo inwele ngaphansi. Sabe baba.
Yabo mase ngifake iwave mase ngiyithi khulele iduku. Uthe yabazi ukugqoka le duku yini? Usathenswiwe papa phezulu. Kodwa phela ngisazofuna ama-tutorial ukuthi leli duku lifaka kanjani. Mama ngicela please bantu ungangcolisi. Muito mama. Ufunda amasosola zokufaka iduku. Baby inhle lengubo le. Ukuphola awula. Emaqhawe ngingabona nini phakathi. Ini? Ngiyabona nini. Mina afana seduku le. Wasana ukuleka. Lesikhwama sihle ndoda. Kade ngisibona komunye sisi ngisihalela ngasaba ukutshela. Yabo uthi usemqondweni wakho? Sinebhadi ngaphakathi asiphelele lapho umuntu uzosikhothela. Inkinga ngifuna ukuboza ikhotheni ngifuna ukuyibambe la. Ukhisha akafuna ukuphuma eComfort Zone yakhe. Leya ngubo leya yinhle. Wena uphuma nje eComfort Zone yakho. Ufugqoka ingubo njalo wena izinto ezibambayo. Nale bhandi lakho. Iluwela lena. Yasefoshini. Hayi yase-Small Street. Iphuma noplastic ngaphansi obhala uLuwela. Hayi laba bangabhalile. Awuthule bo. Baby azangenza umuntu. So that was it. Ibhakethi lengane ezishanela. Okay, so yona video isamhlanje leyo. So guys, ngathi nguboss lady othile. Exactly. Kodwa umuntu yangu angathi uboss we-boss lady. Yangu uhamba sasoyilungisa indaba yayo. Ayihamba ayiphumi nale duku. Hamba ushintsha. Ngeke dasami ngikhipha nini? Ngathi nje uzothi becela ngingqokela le ngubo. So Afethu, thank you so much for watching. Ukhisha akaphume kwi-Comfort Zone ngenkani. Ukhisha kangiphinde ngimthengele into engazothiwa ayithanda. Ngimthengele into angayithanda kumele ayithande. Yenza sense? Nguphi uzokuboss lady ngenkani. Ijengathi ungafuna i-touch of igucho endle kancane. Yangu ukuze yenze sense. Yabo la mshoda ngezibuko zegusha. Yeah. Usuthengeliwe impahla zakhe. Wehe.